Kukamakoti la hii. Hiyo ne. Ile. Ola ya kuda.
bafuna inhlawulo yokuthi umakoti bamfakele kodwa ke ngoba asifake inhlawulo ngoba naphela benza ngendlela yabo. Bathi belethile nomakoti hayi mkhulu benhlawulo mabethi belethe yababa bangafuna ungena endlini bayonohlala hayi mamkhulu hayi serukwazi hayi hayi usana uphikisana ngento ekuba usana uphikisana ngento ekuba veve la kumdlala bathi umakoti wethu imali nto abafake ngaphezulu Bekulungile nekubili sekukhona unkosikazi okade sekhuluma ujelela kodwa la into bangabe kodwa siyaphikisana lapha phezulu ngiyakhe basho kwenze kubekubili kwenze macongwane umkhongi uyena oza kubantu abantu basekhaya bakhulumile kurongo lokho kwenzeka so sicela ukwenza kube lula kusukela manje yenza into right ngoba bathumela wena ngoba bekuthela yenza njalo-ke wena abangakuvimbiki enza lokho leyo mali ngale kwaloko soqhubeka sile hayi-ke umsebenzi wakho lowo macongwane unekubabaza kwande congwane siyabonga sesizongena-ke bayayizwa into esiyishoyo abasakusho loko kade sesohamba-ke manje siyoyibuka le ndawo ukuthi ungene ekhaya samukela uwena mkhongo hayi lo wamkhongo Harman. Ya gel. failing which sophila siqhubeke nokunye futhi umthetho wethu siyakwazi ukuresist uyasihola baba esisendlini siholeke baba yes sihole baba thina siphikisana nawe thina sifuna wena kuphela abanye abantu bakuyisele eceleni kuphuma
Masiphuma nomkhungi isikhathi. Ngiyena umuntu esimanje yangithi njalo kufisa. Yakuzona lesilindele bese siyasiqhweba bese siyeza. Sala ukuthi yakanga silwa kangaka. Ingqoba lenkomo. Iyo lesho ehlezi uvuselwana.
ngicela ukuzehlisa kubantu basemzini, ngiphinde ngicele ukubingelela kubantu basemzini bebonke, ngiphinde ngizehlise nesifiso ukuthi ngiqale nonke la endlini ngimxhawule, kepha ngokuthi ngingapheleli kwamandla ami ngiyangisinda ngothando. Uthando lwami makwethu ngicela nilumukele noma ngabe kunjani. Njani-ke basemzini? Namaphila nina nami ngaphila ngokuthi ngosuku namhlanje ngithele imbali yasemawozini nami engizithanya ngayo. Akukho engizokusho basemzini, nibakhulu kumina, nibakhulu futhi nohlala nibakhulu la ekhaya kwamdala. Ngiswela amazwi okubonga, ngizobonga kanjani? Ngiswela amazwi okubonga njengoba ngithenga eceleni. Ubuphimbi bami-ke engase ngikusho ukubonga kuphela. Ningingezelele nina ukuthi kakhulu ngiyabonga. Ngase ngishiya-ke umntwana wami okhona la ekhaya, umthunzi ngiyena ungizilani. Lapha-ke khona ukuthi uthando ngibelekele uthando. Ngizocela amajana ngisenawo, ngicela ukukhuthama nje. Ngiyazi ukuthi ngosiko lethu sinabantu abantu basemzini uma befika ekhaya kokhombisa imbiza. Noma-ke kunjani ngicela nayo imbiza yabantu basemzini. Ngimukele esangweni naye, ngimukele esangweni, sengimukela ngembiza. Ngoba sindawonye sazoqhuba bomsana. Selokethana ukuthi ngibani ngimthelela.
ngicela ukushutha. Kwani asivaleki lesi sine-makeup yami. Ngicela ukuyikhipha i-tripod. hayi hamba nayo ukukhathana nje. Umyalezo oyisipesheli bathi ngenxa yesikhathi asiphumeni manje niyocela inkomo yenu mina bakomkhize khona bezongikhombisa yona ngalomzuzu nizophuma ke nizophuma nihlabelela lapho angithi
sikwenzeni ke lo Belala,